izinto sazenzela bo. No mommy can I, no daddy can I. Sanibonani balaleli nabalandeli emakhaya. Lo Ntokozo Theko Mohlala umakatani 3570 Frikivore kade limnyama isitimela samalahle umbhebheni. Manje kumfanekiso lo ngiwenzayo ngizokhuluma ngayo intindili. Intindili abantu abaningi basuke beyisebenzisa for ukuzivikela. Abanye bayisebenzisa ukuvula nokuthi bangakhohlwa amaphupho abo. Abanye bayisebenzisa for izinto zenhlanhla ngoba ikhuphula esimeni senhlanhla ukuthi umuntu abe nemali adonse ngayo isithunzi sokuthi abe nemali, isimo sakhe semali sibe phezulu. Intindili ifana nje ngetshe kodwa yona iyimbewu etholakala olwandle noma emfuleni. Intindili abanye abantu bayigaxa bayifake ibe nobuhlalu, abanye bayithatha nje ibe yitshe kuphela bayifaka ngaphansi komcamelo uma belele ukuthi ekseni mabevuka babe bekhumbula amaphupho wabo. Abanye bayifaka ephaketheni noma ewalethini ukuthi vele ikhuphule inhlanhla nokuthi bavikele konke la bahamba khona. Intindili uyikhulumise yonke indawo la uhamba khona ukuthi manje siyale siyokwenza kanje nakanje, ukuze yazi ukuthi nayo kuyokwenziwa ini nakanjani. Intindili yona into yabaphansi, into yemvelaphi, into ekhona eqinile qi njengetshe. Abanye baye bayivule ngaphakathi, bayivule bayifake imithi abayigayile ukuthi bakhuphule umsebenzi wawo, bayenze into egaxiwayo ukuthi umuntu wonke la ahamba khona zonke indawo ahamba kuzo abe anayo. Ivula inhlanhla, ivula amaphupho, iphinde kuvikele nasezitheni nasey'ntweni ezimbi notokoloshi nemimoya emibi evungazayo yonke indawo la uhamba khona noma egcekeni. Intindili kahle into yakudala yamandulo, abantu bayitshena ukuthi into yamanje kanti kudala ikhona. Ney'nyanga zegaxa bayifake ngobuningi ngokuhlukahlukana kwazo ngamasayizi, kodwa intindili. Kokunye nakwesinye isikhathi iy'nyanga ziyayisebenzisa, osomabhizinisi bayayisebenzisa, abantu abagembulayo bayayisebenzisa. Ukubona abantu emadayisini njengoba siphila khona la eSoweto babe bayifakile, abanye bayifaka ibe inomuthi ngaphakathi futhi phekwayo. Abanye bayifaka injalo babe beyikhulumisile beyiphahlele ukuthi ize isebenze ngendlela esebenza ngayo. Manje-ke nawe mangabe uke wayiphupha noma uke waboniswa yona noma uyafisa ukuba nayo, ungayoyithenga eFaraday khona noma emakhemisi wesintu. Ngiyabonga.